Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel yethu eyungaphambili umkhanya kude TV. Bafowethu igama lami nguVusi Mavusana. Inkulu indaba ke lapha wengane zakwethu sizokhuluma ngevideo kaNgizwe etrendayo ke lapha einkundleni zokuxhumana adayisela uThizozo okumculi waseThekwini ke lapha wengane zakwethu emdayisela umqhele ka1000 ke lapha wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuza uvo lwakho ngizwe nje nokwakho ukuphawula ukuthi uthini ngaleli business likaNgizwe. Ake sidibane lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho. Si-channel ehamba phambili umkhanya kude TV sithi siyabonga siyacela nenze okulungile nicindezele subscribe nicindezele nebell ukuze nizothola ama notification njalo ma-sport. Siyabonga. Ele ngathathela ngajola